Ezingenamanje nje, uCasuku uyafa, uDr Mabalenge ucikwa ingoma le yaSmirnoff, le endala nje yemali eyipikha nase-Absa, uthi kwakwenziwa ihlaya ngaye, o-3 Second babedlala ngaye benalo mfana lo omunye uSmirnoff. Kodwa-ke awukulalele nawe ubuke uzwe ukuthi uthini yena. Mina angithi into esedlulile indaba yengoma, indaba endala. Kanti uMabalengwe uma echaza la, uyaveza nokuthi wakhuluma noSmirnoff, wamtshena ukuthi izinto angazithandi nokuthi kumele aphinde abuye azobonga nakuyena. USmirnoff wadelela-ke wathi uyobonga ngengulube lapho noma ngenkukhu. Ngazi-ke noma wayethi uyadlala kodwa akaphathekanga kahle uMabalengwe, kodwa awukumuzwa echaza. Ya, hhayi angimzondi futhi bafowethu, khululekani nje, ngeke ngize ngimzonde umfana ngoba naye kwakuyindlela yokuphila, kodwa wahluleka ukuthi ukungena nje la ekhaya azobonga, wabona ukuthi ngcono aqhubeke nokungidelela benze i-content no-3 Second. So-ke angisona-ke mina isihlama nje sokudelelwa, ngoba phela ingoma wayecele kahle, wathi mkhulu ngicela ukuthi ngisale sengiyirekhoda le ngoma ngoba abantu bayayifuna, futhi iqiniso lithi kakuyona yakhe. UBig Zulu washo owacula leya ngoma benaye, yena wayesethola ithuba. Iqiniso limi kanjalo nje ukuthi uBig Zulu wayenza ividiyo ecula leya ngoma beyijabulele, yabona. Bona babona abantu-ke bene-interest, kwathiwa ikhipheni le ngoma. Ngazi noma i-South Africa ithi ngidelelwe yini, ngoba phela mina ngaboshwa mina. Uma ngathi nje u-30% wenu la uhambe uyohlala ejele, uzwe ejele ukuthi kunjani, uboshela umsebenzi wakho. Akekho ngokujabula lokho. Washa nini eGoli? eGoli ngizofika